Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze emininjeni. That I acknowledge your presence here, and I also say condolences for the loss you have suffered. Okay. Namhlanje ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa kubonakala umama wakhe uNtomfuthi Meyiwa nongokuqala ngqa ebonakala ezokwethamela icala selokwabulawa indodana yakhe eminyakeni eyi12 yedlule. The only part that I do accept is they didn't draw the link between the two. That in itself does not make the conduct malicious. Advocate Andrea Johnson nobe inhloko ke ye-IDEC namhlanje uphekwe kakhulu ngembuzo ethinta amacala abhekene ke nomkhuzo wamaphoyisa uSamisiwe uJenene Ufane Masemola njengoba eqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe kukhomishana kaMahlanga. Amaphoyisa asegasele eindaweni ezidayisa ke izimpahla ezikombombaya enkabeni yedolobha iGoli njengoba ke izinhlaka zomthetho nabo ka SAPS bephansi phezulu beshaqa impahla engekho emthethweni. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo naku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula. Mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emininjeni. Kanti mbukeli siqala ngo-WT ku-Advocate Andrea Johnson nobe inhloko ke ye-IDEC uphekwe kakhulu ngembuzo ethinta amacala abhekene ke nomkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uSamisiwe uJenene Ufane Masemola njengoba nje iqhubeka nokwethula kobufakazi bakhe kukhomishana kaMahlanga. Isinqumo esathathwa yi-IDEC sokuba ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uSamisiwe uJenene Ufane Masemola vele ngaphambi kwenkantolo ngenxa yamacala abekwa wona iyona nto edingidwayo namhlanje ukhomishana kaMahlanga. Masemola wayalela ukuba vele ngaphambi kwenkantolo emanje yasePitoli ngoNdasa ngenzo leyithinta ukwephula isigaba sama-38 somthetho sisekelo emthethweni wezokuphathwa kwemali odabeni lwenkontileka yegidi. Usihlalo wekhomishana uzwakalise ukukhathazeka ngokuthi ngabe i-IDEC yayinalo yini igunya lokubinga phenya ngalolu daba. You should not leave your seat when your testimony is concluded being under the belief that the commissioners are suggesting that General Masemola has no case to answer insofar as the PFMA is concerned. We are not suggesting that at all. What we are focusing on is IDEC's mandate. Advocate wethula ubufakazi kule commissioner ukuphikile ukuthi kwakune inhloso engezinhle ngokubekwa amacala kaJenene Masemola. The only part that I do accept is they didn't draw the link between the two. That in itself does not make the conduct malicious, and there was no intent to put him on show. It was to charge him as they did. Isithangami siyaqhubeka. Ngehora lesibili ikhomishana izokhipha isinqumo odabeni lwesicelo sikasomabhizinisi Suleiman Karim ofuna kuhlehliswe isicelo sakhe sokuvela ngaphambi kwekhomishana. Umkhuzi wethimba lamaphoyisa i-Tactical Response Team uKapteni Alfred Sekhobela uyaqhubeka nokwethula ubufakazi enkantolo ephakeme yaseGoli ecaleni likasomabhizinisi uVusumuzi Khet Matlala kanye ke nabanye abane asolwa nabo. Inkantolo ibheka ukuthi ngabe ubufakazi obathola ngesikhathi kuboshwa umsolwa kuleli icala uMusakekana bathola ke ngokusemthethweni yini. Okwamanje inkantolo isahlalele isithangami sokulungela ukuthethwa kwecala ngokuphelele njengoba isazonquma ngokuthi ubufakazi obuphikiswa ngabameli babasolwa bungamukelwa yini njengengxenye yobufakazi kuleli cala. Iphoyisa uSekhobela uvikela isinqumo sakhe sokusesha nokuthatha ubufakazi emzini kaKekane ngaphandle kwencwadi eyayigunyaza ukupequlula. So are you saying that at the time you were unable to apply for a search warrant because
you did not have enough information in your possession. Yes, I would say so. And that's why you decided not to apply for a search warrant. No, I had not yet obtained names of the people that were in the I-20. I was waiting for my source to provide me with the names. Inkantolo itshelwe ukuthi ngesikhathi kuboshwa uKekana emotweni yohlobo lweMercedes-Benz Viano amaphoyisa athola ama number plates omakhalekhukhwini nesikhwama esincane isibhamu esingagunyaziwe izinhlamvu nemoto okuthiwa yebiwe. Usahobela ebuzwa ngokuthi kungani wengalindi oza kwabo uthi amaphoyisa engeke alibazise ukugasela emzini kaKekane ngoba ubufakazi obubalulekile babungase bususwe noma buphazamiseke. I put it to you that in terms of your evidence, you could have summoned backup and further members, secure the premises, and still at 34 Fifth Road, and still apply for a search warrant. And in terms of your evidence, it's just that you did not think of it. Is it correct? But I did explain to council that I did summon other members. They did not arrive in time. When they were on our way to us, that's when I continued with the operation. Icala liyaqhubeka. Namhlanje ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa kubonakala umama wakhe uNtomfuthi Meyiwa nongokuqala ngqa ebonakala ezokwethamela icala selokwabulawa indodana yakhe eminyakeni eyi12 edlule. Icala lihlezi enkantolo ephakeme yasePitoli. Namhlanje enkantolo kubonakale umama kaSenzo Meyiwa uNtomfuthi Meyiwa nokugokuqala nje ngqa ebonakala ezokwethamela icala selokhu kwashona indodana yakhe. Umama kaMeyiwa uhlangane nabashushisi ku-Advocate George Baloyi kanye nodokotela Ronnie Sibande. Ijaji ke libe sedlulisa amazwi entuduzo kumama kaMeyiwa. I'm acknowledging that on the basis of Ubuntu as espoused by Bishop Tutu and Nelson Mandela and all our elders, that I acknowledge your presence here, and I also say condolences for the loss you have suffered. Okay. Advocate Charles Simnisi ukhulume ngobufakazi ke obethule uBrigadier Genindaba ukuthi watshelwa abantu ababesendlini ngesikhathi sokudubula kubulawe uSenzo Meyiwa nabachaza wayephethe isibhamu okwavela kwabacacela ukuthi umsola wesithathu uMthobisi Mncube. Advocate Simnisi ke ukhala ngokuthi angeke kwenzeke ukuthi kukhulunywe ngo2020 leminyaka iminyaka isala kanjani. It will tend to demonstrate who the perpetrators are. Yes. But we're busy now with a specific item within the context of this case, which seeks to demonstrate who those perpetrators are. And it is this identification parade. Yeah, fine. Now the state says we should ignore this identification parade and only start to concentrate on the investigation of the case from 2020. What about this other incident that happened before 2020? Are they not relevant? Icala liyaqhubeka. Amaphoyisa segasele ezindaweni ezidayisa izimpahla ezingombumbayi enkabeni yedolobha iGoli njengoba izinhlaka zomthetho nabaka SAPS bephansi phezulu beshaqe impahla engekho emthethweni. Intathelekezi kulezindaba zeSABC uCalvin Dludla obesenkabeni yedolobha wasihlanganisela nankumbiko. Amaphoyisa esebenzisana nohlaka lwakwaSAPS amatasa la eGoli njengoba ke ubona uzakwethi uqhabi ke ekukhombisa ukuthi ke amaphoyisa njengamanje angena ke ezitolo isitolo nesitolo ezama ukuthi ke athole lezo impahla ke ezibizwa ngokuthi ke zingamawuwa noma ke ombombayi kanti ke bakhona ke nabakaSARS okuyibona bakwazi ke ukubhekisisa kahle lezi impahla njengoba ubona ke ekukhombisa uGQ esinye sezitolo lesebesikhiwe kodwa amaphoyisa ke afikile nemshini kanye namasaha kanye neindlawu noma khamisa ezovula kule ndawo njengoba abantu abaningi bekubonakala engathi ke sebelunywe indlebe ukuthi ke kungenzeka ukuthi ke amaphoyisa azogasela kule ndawo namanje ke njengoba ubona ke ikhulu zamaphoyisa kanye nabavela kwaSARS bezozama ukuthi ke babhekele izimpahla ukuthi ke ngempela ke azisibona yini ke ombombayi noma
noma ke amawuwa kanti ke bamatasa bakhona ke abantu bebonakala bezama ukuthi ke babaleke noma abanye bevala izitolo zabo njengoba ke abakwa sidlodlo bezama ukuthi ke baqoqe kwasani okungahambisani nomthetho ikakhulukazi lezo mpahla ezitholakala ukuthi ke zingombombayi ngoba ke bakhala ngokuthi ke idolobha leli Goli lingcole nje ligcwele lezi izitolo ezisuke idayisa wona amanikiniki lawa angombombayi nalezi izinto ezingekho emthethweni. Lieutenant General Sizakele Dyanki useqokwe njengomkhuzi omusha wamaphoyisa esifundazweni eWestern Cape kanti ke wethembise ukuqinisa impi yokulwa nobugebengu nodlame esifundazweni esigubozelwe udlame lwamaqembu emgulukudu. Lieutenant General Sizakele Dyanki ungena esikhundleni sika Lieutenant General Thembisile Phathekile othathe umhlala phansi ekupheleni kwenyanga edlule. uGyanki uthi uzoqhakambisa ukubambisana nemphakathi ukuqinisa ezokuphepha ngesikhathi kugxilwe ekulweni nezinselele zobugebengu esifundazweni. As the province under my leadership will take an operational stance in supporting the evidence-based policing coupled with the operational readiness of the members and also advancing the technology in the policing as the way to go in order to overcome the ever-evolving criminal world. Ukuqokwa kukaGyanki kwenzeka ngesikhathi isifundazwe sisabhekene nezinga eliphezulu lobugebengu. This appointment comes against the backdrop of another painful weekend in which 11 lives were lost in separate violent incidents in the city of Cape Town. This is a stark reminder that behind every crime statistic is a grieving family, a traumatized community and a society demanding decisive action. When you put up your hand to say, I would like to lead the South African Police Service in the Western Cape, I'd like to think that you spent a lot of time thinking about it because it is a major task that is now going to be resting on your shoulders. Ukuqokwa kwakhe kuza ngesikhathi kunesidingo esikhulu sobuholi obuqinile emaphoyiseni ukuze kubhekwane nobugebengu obuqhubeka nokukhathaza izakhamuzi zase-Western Cape. Mbukeli sathi shelele eyitolo kanti siyabuya nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Njengoba sekuseleke izinsuku ezimbalwa ngaphambi kwempela sonto yokugcina yokubhalisela ukuvota ngaphambi kokhetho lohulumeni beyindawo oluzokuba mhlazizini kuLwezi, ikhomishana yezokhetho ezimele iIEC ikhuthaza bonke abafanele ukuvota ukuba babhalise noma babukeze imininingwane yabo. Kanti ukuze sizwe kabanzi ngaloku sixoxisana ke nokhulekani Mtatana ovela ke kuIEC esifundazweni eKwaZulu Natal. Mfowethu Mtatana sikubingelele sikwamukela ezindabeni zehola lokuqala emini lempela sonto ke siya kuyo izoba yithuba lokugcina lokubhalisela ukuvota ke mathupha. Ingabe ngizimi nje izinsiza ezisaqhubeka ezitholakala lapha ku-internet futhi ke ingabe uzoshaya nini umnqamula joqo wokubhalisa noma ke wokubukeza imininingwane? Njengoba sazi-ke ukuthi siyikhomishani asikwazi ukuthi thina sisho ukuthi izolungula nini isikhathi lesi sikubiza phecelezi nge-proclamation date. Silindeleke uMinister wakaCOGTA ukuthi-ke emva kwaleli thuba lokugcina la ngale weekend mhla ka-1 nomhla ka-2 omese-ke yena-ke eseyaproclaima noma mesiyaligazetha-ke usuku. Once waligazetha lolu suku immediately nje after i-registration weekend le yokugcina akekho-ke besakwazi ukuthi aphinde abhalisele uvota noma ashintshe imininingwane yakhe yokuvota kwi-voters roll. Sinqenqe kakhulu ikakhulukazi abantu abasha ngoba namanje sisakhala ngokuthi ibona kakhulukazi ababonakala bebancane kwi-voters roll. So kodwa-ke i-online registration lokhu esithi phecelezi ukubhalisa kwi-internet uhleli ekhaya nge-smartphone sakho sizoqhubeka nakho after le registration weekend. Kodwa-ke zonke izinhlaka zokubhalisa nezoku-updata zizovala nje ngaleli langa uMinister proclaima khona noma elishicilela usuku lokhetho.
so ke izobe siphelelona ke isikhathi sokuthi akekho ozobuya aphinde akwazi ukuthi abhalise noma alungise imininingwane yakhe. Silindeke nje kube uminister ozoshicilela usuku, kodwa siyazi ukuthi kuzoba maduzane nje emva kokuthi iphelile le registration weekend umhla ka1 nomhla ka2. Alright, ngiyakuzwa lapho, ngiyathanda uthinte nje bekuzoba umbuzo wami wesibili kade ngizokubuza wona lapha, but ke okunye engikubonayo kubaleke kakhulu, ngifisa ukuthola nje ukuthi ngabe kusho ukuthini noma kungani kubalekile ukuthi abavoti baqinisekise ikheli labo nesiteshi sabo sokuvota ngaphambi kosuku lapha ke lokhetho. Kungani kubalekile? Sizokhumbula ukuthi kulolu khetho esiyakulona alifani nalolu odlule ngo-2024 lapho ubukwazi ukuthi uapplyele ukuvota noma ikusiphi isiteshi oyobe ukusona ngesikhathi sokhetho esihlukile kunala ubhalisele khona. Njengoba kule sizobe sivotela amakhansela, kubalulekile ukuthi ube la uzobe ubhalise khona. So ke sisebenzisa i-address uma ngabe si-register umuntu. So ke njengoba sizosebenzisa i-address sikufaka exactly kwi-voting station oyobe kuyona ngalesikhathi se-election. So ke awukwazi ukwenza njengale ndlela le ejwayelekile ka-national. So yingakho ke kubalulekile ukuthi ubhalise kuleyo ndawo ngoba ngeke uvumeleke phela ukuthi wena ubhalise eThekwini kodwa ube uyovota eMaritzburg uyalinganisa. So ke kubalulekile ukuthi ucheck imininingwane yakho uma ngabe ukuthi usukile la ubuhlala khona noma ukuthi imininingwane yakho ayiphelele kahle ukuze ukwazi ukuthi ke uvote exactly votela ikhansela lakho kuleyo ward okuyona. Yiyo lento sithi abantu abaya kwayibheka ngoba uyophoqa ngena ngalokhetho uthola ukuthi mhlawumbe wena uvela kwesinye isiteshi kanti ukule stage esinye ngolanga lokhetho noma awuqualify ukuthi ubhalisele kule stage esinye ngoba uzovotela ikhansela elirong. Sibonga kakhulu Mfuka Mtatane, mbukeli ke ukhuleka ke Mtatane we-IEC lapha ke esifundazweni eKwaZulu Natal. Kanti njengoba ke kubhekwe kule mpela sonto yokugcina yokubhalisela ukuvota kusondela ke nokhetho, izakhamuzi zinembono yazo ke ehlukene ngalolu khetho oluzobanjwa mhla zine kuLwezi. Yabona njengoba kuzovotwa mina ngize ngivote ngoba mangabe kuvotwa amakhansela sinika ama-food parcel kodwa mangabe seqedwe ukuvota yanyamalala. Uma nje ngakithi asinamanzi, imigwaqo ayilungisiwe. Hayi mina indaba yokuvota ngiyiboni kahle ngoba amakhansela aseqhamuke njengamanje besingawazi umgwaqo ugugulekile, imoto mabuye asifike emakhaya makunemvula igravel ayihwaywa ugudlana liqhamuke. Manje ayingathi ngeke belithola ivoti basixake ngama-food parcel ake manje. Sinenkinga njengoba kukhona amakhansela nje kumanje sekuzovotwa abantu abasebenzi kuthiwa masuneminyaka ewu-35 angeke usaqhasheka. Amakhansela akhipha ama-food parcel ngoba sebefuna ukuvotela, thina amavoteti ngeke beze bawathola. Sibhekene nenkinga enkulu-ke kakhulu kabi siwumphakathi. Asisebenzi asinjani komanje amakhansela ayashintsha angena akhankasa afuna siwavotele. Emva kokuvota sesiwavotelile asiphinde sibabone. Njengamanje babhizi bayasinxenxa asisathanda ukuvota sabahlali sikhathele. Khathethe ukudlala amakhansela libethi asivote edlala ngathi ehlukumeza ingane zethu ziqeda isikole azithola imisebenzi. Emva kwalokho bo siphume sobavotela bese bona mase sibavotelile sebehlala endlini zabo ezi-right sebenemizi yabo e-right sebeneyimoto banakho konke ngeke asivoti angivoti nje kulonyaka. Wenye ngokweqile umthamo wamaloli alibangise emngceleni iBed Bridge eduzane kwaseMusina Limpopo ngenxa yokubambezeleka kokucotshungulwa kwemininingwane yabo kufika emngceleni yaseZimbabwe. Kanti ke nabashayeli bamaloli sebezwakalisa ukukhathazeka ngokuphepha kwabo njengoba belinde ukweqa imingcele. Oyisikhulu esibhekele ezemingcele eBed Bridge uthi ubambe umhlangano nozakwabo baseZimbabwe ukuze bavumelane ngezinqubo ezithile ezizoxazulula inselele yomthamo wemizila osudalwe ngamaloli alibangise ngasemngceleni yaseZimbabwe. What we have done is that we met with the Zim colleagues just to try and align our processes. From that meeting, we started seeing trucks moving much quicker.
in terms of the corridor and the port of entry itself. But maybe what we can say is that this congestion has been building up for 2 months or so. If you can just look back at the past 2 months. Uphinde waveza nokuthi kulempela sonto balumane indlebe nophiko lamaphoyisa omgwaqo ukuthi uma kungenzeka kumise ukuhamba kwamaloli angama abnormal ngoba ngokuvamile kuba yiwe adala isiminyaminya nokwenza ukuthi kugcine kunezingozi eziningi emgwaqweni. We engaged the Provincial Department of Traffic in Limpopo to say, look, we know that when there are abnormals on the road, abnormals are largely the biggest cause of traffic congestions. We said to them, can we suspend the movement of abnormals at least for the next few days or so that we allow traffic to get back to normal before we resume with abnormals. Njengamanje umzila usungaphezulu kwamakhilomitha ayisishiyagalombili uma kuqhathaniswa namakhilomitha angama-20 abikwe ngempela sonto. Mbukeli sathi qu 8 kanti ubasibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu nganyakaza. Mbukeli sizibeka la bese kuphathele zona emini siyabuya ke nezinye ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje Mbukeli usale kahle.